Siyabingelela, obingelela ubaba udokotela ubaba Wesizo baba ujabulile. Manje sifaka one of our guests esithe sizoba nama guest ethu ke namhlanje ke esizowa interviewa ngokuhlukahlukana kwawo bazoloku bengena bephuma. Namhlanje socela ukuthi uMakhosi abingelele asho ukuthi ubani. Ngiyabingelela balaleli uMakhosi ucele eMthwalume uqhamuka eMthwalume. Inamba inamba abantu abangatholakala basebekudinga. Ikhona inamba ithi 07850777828. Yeah, namhlanje kubaba udokotela boyisilo ojabulile sinamakhosi ke eyosuka eMthwalume. Inamba yakhe 07850777828. Namhlanje uthi usiphathele umsebenzi omuhle la uthi kubantu abathi banezimali ezivalekile yini othi unayo uthini kubona? Ngizothi baba udokotela kunalabantu laba othola ukuthi kunezimali zabo ezavaleka mhlambe emsebenzini uzangaphuma mhlambe nje imali zabe evalekile uyazi umlaleli nomlaleli ukuthi kunemali yakhe evalekile ngicela athinte uMakhosi ucele kunezinto engizomnika zona ukuze kuvuleke leza imali zakhe akwazi ukuyithola imali zakhe evalekile. Abanye babuza ukuthi usini bandwana besiqeda usini 3 manje singena ku scene 1 ama client ethu kithu asizongena nawo futhi awu3 basichazele lana sinomakhosi ucela usuka endaweni yaseMthwalume uthi labo bantu labo abathi banezimali ezivalekile uzocela ukuthi bake bamthinte. Ngifuna ke sikhulume ngomdonso wokuhlola uthini kubantu? Ngizothi baba udokotela abathola umdonso wokuhlola kunabantu uthothi bathwasa kodwa abakwazi ukuhlola bayizangoma uthothi mhlawumbe umuntu kuyinyanga vele ke mawuyinyanga akubalekile ukuthi ukwazi ukuhlola kodwa okudingayo ukuthi uyakudinga ukuthi akwazi ukuhlola mhlawumbe unebandla ufuna ukuprofetha ebandleni lakhe ngizothi abaxhumana uMakhosi ucele bazoyithola lento uma ngabe udinga lento le mawuzoyithatha ngicela umphathele ikhasi lombhangabhanga abe nje u2 ufike nawo khona ngizokwenzela lento ukwazi ukuprofetha. Kunezinyanga othi wena zingaprofethi kodwa zibe zithwasisa. Kunezinyanga baba udokotela ezathwasa izangoma. Khona ezingathwasanga. Khona ezingathwasanga umsebenzi. Asingakhuluma ngalezi zingathwasanga ezibhedayo vele zenza into wrong. Ziyathwasisa nje nazo. Kodwa zirong ayenziwa lonto. Ake sikhulume ngale thwasileke. Asikhulume ngale engathwasanga izibuza ukuthi ibhuku awudayise into lamathwasa. Alikhona nalo baba udokotela ibhuku metfuna likhona. Athwasise ngalo. Khona vele athwasise ngalo. Akufonela. Vele angifonela nje uzothola. Athi Makhosi angiboni la wawuthini. Ibhuku likhona uzolithola nje ukuze akwazi ukuthwasisa kahle. Athwasise nje into esile ngempela. Okwamanje sikhuluma ngalaba abathwasa ababudokotela ngezimali bagenqa inkomo kodwa abazi lutho. Sikhuluma ngabo ukuthi abazolanda into ephilayo. Kanti umuthwasa ugenqa inkomo yini uzothwasa? Phela mosophothule, mothwasa sophothule. Umukhulelwa hayi ke sokubheda kakhulu ngisesengasekho ithongo awusonisa ngoma babudokotela ungaphothulanga ngenkomo cha phela osokakhulelwe edlozini mongenashoba nje awusona moko okhulela usaqhubeka uthwasa awusaqhubeka cha phela okhulelwe edlozini hayi kodwa uyohlala ekhaya vele yentsimi nje yolimi hayi vele yentsimi yolimi sikhuluma ngabantu abadingani ukuprofetha bafuna ukuprofetha yes isayoni umfundiso esayoni badinga ukuthi abazalwane bathandazele ubaprofetha ungabathandazeli ungabatsheni lutho. Uthi abantu abafuna ukuvula into zabo evalekile inhlanhla abathole ilanda inyoni kunale nyoni ekuthiwa ilanda babudokotela abangitholele leyo nyoni mayithola nje afonela uMakhosi ngikhuluma into eziningi kodwa methole le nyoni nje akakhulume noMakhosi ucela uzomthetha akayenze njani lapha ekhaya odinga imali sikhuluma odinga imali okay uzomthetha lapha ekhaya akayenze njani lo nyoni ufanele afike kumina ngenze ngimtshentsa akayenze njani afonela uMakhosi cha phela bazosala afonele eBed Park bayilethe athi sikhona ke ngaze ngidedele uMakhosi mase itholile yena akafone engakoyitholi noma seyitholile akafone Makhosi ucele ngiyitholile ngidinga imali Makhosi afonela uyiphi number ongathola ifoni Makhosi ucele ngizomsiza mina inumber it's 07850777828 uza no
Ufuna ukubenzela abantu into yemali? Ngifuna ukubenza into emali baba udokotela. Leqhaga uzolithathaphi? Awuzothola mawukuthi imali uyayidinga. Iqhwagi nje baba udokotela mawukuthi udinga imali yena uzothola. Abantu basakhaba nje kunenyoka nje ezikhotheni. Hayi mawuthi usaba inyoka phela akayidingi imali. Akaxakekile akahluphekile baba udokotela. Kodwa methi makhosi ngixakekile makhosi ngihluphekile kade ngangihamba angisizakali akho lutho enzekalayo. Akathola iqhwagi eze kumakhosi ucela amthinte kule number ethi 078 5077828. Okay, sesivala nje amakhosi ngoba akukuningi kakhulu kwakho kuphethe. Abantu bazokudinga ukuthola uluphu osuku otholela ngalo uluphu uthi ungasitholakala ngalo usinike. Engitholakala zonke izinsuku. Nangebuzo uma uthi eliphilayo neqhwagi noma ngathola elifile. Eliphilayo noma elifile. Okay, kwilanda babuza ukuthi ilanda eliphilayo noma elifile. Elifile akathole bese yalibulala ezenalo mina. Okay. Ngoba phela maliphila ave ngizolifuya mina ngizolisebenzisa. Okay. Yes, ngizomenzela lento le ayifuna ukuthi yenzeke kuyena. Okay, phina futhi usinike inamba ke osovalisa nokuthi utholala kuphi? Ngitholakala eMthwalume eNyangwini stop Kampande. Inamba yocingo is 078 Estopini hlala khona? Angihlala estopini. Mosoke estopini nje uyafona. Beyithi mina uthi wena uhlala estopini. Mosoke estopini ngiyakuyalela indlela. Washo ukuthi makhosi kade usho manje uhlala estopini Kampande. Istop engihlika kusona noma engihamba ngaso ngoba phela ngihamba ngemoto angihambi ngamatekisi engidlula mangigoduke stop Kampande mebe Kampande nje bebuza kacele nje bazokuthola. Sibonga kakhulu namhlanje bese nomakhosi obesisuka eMthwalume siyabonga kakhulu. Goodbye.